Sibingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazo ezinohlonze emini nje. My instructions are that the gentleman that is depicted on photo number 18 and 19 was a famous Maskandi music by the name of Mgomeni. Umsolo wesithathu eqaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa usiphakamele ngokwakhe ukutshela inkantolo ephakeme ehlele ePitoli ukuthi ezinye zezithombe afaniswa ngazo ngezabantu asebashona okhona kubo nesihlabani somculo kaMaskandi uMgomeni. They showed me some documents, interdicts that they were interdicting the Minister of Mineral Resources, Gweda Mantashe, to come and seal that mine. Amaphoyisa ebethe echithisa kaRivalini engizime egoli namhlanje ekseni ethungatha laba abasolwa ngokuba amalungu amaqembu abahamba ngokungemthetho kuleya ndawo nababizwa ngozamazama. Umsolo wesithathu eqaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uziphakamele ngokwakhe ukutshela inkantolo ephakeme ehlele ePitoli ukuthi ezinye zezithombe afaniswa ngazo ngezabantu asebashona okukhona kubo nesihlabani somculo kaMaskandi uMgomeni. Lokhu kwenzeke ngesikhathi usayitshena Moses Mabasa esephothula ukuphendula ngobufakazi bakhe ngaphambi kwenkantolo ngesikhathi kucutshungulwa izithombe azithule phambi kwalenkantolo okusolakala ukuthi babulawa uMeyiwa. Emva kwakhe ke kubizwe umthokozi Sithwala ongumngani kaSenzo Meyiwa ukuzolandisa ngakukhumbulayo ngaphambi kokusocongwa kaMeyiwa. U-advocate umnisi utshele inkantolo ukuthi izithombe ezethulwe phambi kwenkantolo akukho lapho singafaniswa khona nomsolwa wesithathu. Kuthe kusenjalo umsolwa wesithathu waphakamisa isandla ukucacisa ukuthi empeleni izithombe ezintathu ngezomculo kaMaskandi ongasekho emhlabeni owabedume ngelikaMgomeni. My instructions are that the gentleman that is depicted on photo number 18 and 19, who's wearing style of dreadlocks, is or was a famous Maskandi music who was all over the show by the name of Mgomeni. Unfortunately, he passed on in 2009. That is Mgomeni basically. Izwalokho umncube utshele ummeli wakhe ukuthi nesithombe sama-48 ngesikakhulekani ibuthelezi naye ongasekho emhlabeni. On photo number 44, the gentleman who is occupying the center stage here, who is wearing a white t-shirt. My instruction on that is Mr. Kulegani Buthelezi, who is not accused number 3. Who also passed on unfortunately in 2019. He's also deceased. Usayitshena uMabasa uvumile ukuthi empeleni izithombe zomsolo wesithathu zikhombisa ukuthi unebala elikhanyayo uma kuqhathaniswa nalezo afaniswa ngazo. So would you further agree with me that in all the photos, to the exclusion of photos number 18, 19 and 44, where there was a bit of a misunderstanding about the identity of those people, that accused number 3 has got a very distinctive skin color. His alabaster is a very distinctive one. He's light in complexion. Yeah, it's light, not very light on some. Inkantolo ke inqabile ukuthi usayitshena uMabasa aphendule ukuthi izithombe zezinhlokohlelaze zibhamu nezemali ezitholakale kumakhalekhukhwini kaMncube zisho ukunindeka kwakhe ezenzweni zobugebengu. Njengamanje ebhokisini lofakazi sekugibele umthokozi Sithwala wabe ngumngani kaSenzo Meyiwa naye ke wabekhona ngobusuku okwabulawa ngabo uMeyiwa. Inhlangano iJacob Zuma Foundation isiqinisekisile ukuthi lo wabengumengameli wezwe uJacob Zuma usebuyile eNingizimu Afrika. uZuma ubese Russia ohambeni oluhlobene nokuhlolwa kwakhe kwezempilo kujwayelekile.
Ngokusho kwelenhlangano uZuma bekuphoqelekile ukuthi abuye njengoba icala lokushushiswa kwakhe kulindele ukuthi liqale enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ngolesihlanu. UZuma ubuya nje akacaci ukuthi uzophindela ejele yini njengoba inkantolo yomthethosisekelo isanda chitha isicelo sokuphikisa empeleni sokushushiswa kwakhe ngezimilo enkantolo okudluliswa kwamacala. Isikhulu sophiko lezamajele uArthur Fraser wagunyaza ngokungemthetho ukudedelwa kaZuma ngoshwele wezempilo. Amaphoyisa kwaZulu Natal athule umkhankaso wokuthungatha besilisa emva kokuthunjwa kwamaphoyisa amabili abengekho emsebenzini kwaMbonambi nomunye otholakale eseshonile. Kusola ukuthi abasola ababophe iphoyisa unkosikazi walo kanye nomngani wakhe oyisikhulu esiphezulu emaphoyiseni. Kanti laba abathathu baphucwe konke bebekade bekuphethe. Ngokusho kwamaphoyisa kwaZulu Natal abasola bekade behlomile baphoqe iphoyisa uNkosinathi Ntinga nozakwabo ukuba bangene emotweni bashaya bachitha. Isisebenzi sasehhovisi sekaMentambanana siphoswe ngewindi emotweni ebihamba wathola ukulimala. uNtinga uthole seshonile ngasemfuleni umsunduzi enamanxeba okudutshulwa. Amaphoyisa aphinda athola imoto eyebiwe ezimubeni bude buduze nalapho kutholakala khona isidumbu sephoyisa. Amaphoyisa athungatha abasola. The clerk who works at Mtambanana police station was found lying along the road with injuries, and it suspected that he was thrown out of a moving vehicle. He was taken to hospital where he is receiving medical attention. One officer Ntinga was found dead at the Umsunduze riverbank with multiple gunshot wounds. The vehicle was found abandoned in a sugarcane field a short distance from where the police officer's body was found. Police are appealing to anyone who might have information regarding the whereabouts of the suspects to contact the nearest police or call our Crime Stop number 08600 10111. Alternatively, they can tip off the police anonymously through my SABC app. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto enkabeni edolobhe eKapa izolo kulandela umbhikisho wabashayeli bamatekisi njengoba bivaliwe nje eminye imigwaqo. Umkhandlo kuleli dolobha uthi kuboshwa amatekisi amaningi amacala ehlukene ngesikhathi ephoqa ukusebenza. Ngokusho kweziphathimandla abashayeli bamatekisi bahlangane erenki yamatekisi bashaya iphoyisa likamasipala. Bathi amatekisi abezama ukungena erenki ukuzolayisha emini avinjwa ilabashayeli abebebhikisha. Kanti leli phoyisa likamasipala belizama ke ukulawula isimo. Uhulumeni wesifundazwe iWestern Cape uthi inhlangano yamatekisi Santaco ethimbeni lamatekisi elajutshwa ukuletha uzinzo kulemboni. Sisashubile isimo erivaleni ngizimi egoli emva kombhikisho omphakathi osuswe ukubulawa kwabantu abahlanu abamba igolide ngokungemthetho kuleya ndawo ngempela sonto. Kanti amaphoyisa asasiqaphile isimo. Namhlanje kuseni isimo besishubile kulandela umbhikisho womphakathi ukhala ngamaqembu abamba izimayini ngokungemthetho. Lo mphakathi uthi uhleli ubhojozi kanti akukho okutheni okwenziwayo yiziphathimandla ukuxazulula lenkinga esidonse iminyaka eyishumi. We have not seen real intervention from the authorities. What is happening is that we are calling not only the police, a joint force like the army, the TRTs to come in and help us. Owengabele zokuphepha komphakathi eGoli uthi kungenzeka ukuthi lamaqembu anethimba lezobunhloli kwazise njalo uma bezama okwabamba babuya bilambatha. SABC, they must actually help us because this must be an intelligent driven operation. Because what happens is that these guys, as you have seen, that they are very organized. When it's like when we plan this operation and then we're going in, by the time we get in there, they're gone. Umkhandlu dolobha iGoli uthi kubeka eqhulwini uxazulula lenkinga kangangokuba usunxuse nomnyango wezamandla namagugu ambiwayo ukuthi ungenelele. We need national intervention. I tried my utmost best to raise awareness, including the community members as well. I've managed to locate the landlord that own most of the land around the mine. So they showed me some documents, interdicts that they were interdicting the Minister of Mineral Resources, Mantashe, to come and seal that mine. I believe that will be a solution to seal that mine. Okwamanje bayishumi nanhlanu asebekhalelwe ngamasongo kaSigonyela emjondolo yasezamimpilo kanti amaphoyisa asiqaphe ngelokhozi isimo. Mbukeli sisathi iqhubeka etolo kanti masibuya sokuphathela uWT.
Umholi we-EFF uJulius Malema usehalalisele bonke abalandeli beqembu ukulandela indumezulu yombungazo weqembu wangempela sonto lapho beligubha khona ukuhlanganisa iminyaka e10 kwezombusazwe. Sikubingelele sikwamukele mbukelo uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi umsolo wesithathu ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uziphakamele ngokwakhe ukutshela inkantolo ephakeme ehlele ePitoli ukuthi ezinye zezithombe afaniswa ngazo ngezabantu asebashona okukhona kubo nesihlabani somculo kaMaskandi umgqumeni. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Umholi we-EFF uJulius Malema usehalalisele bonke abalandeli beqembu ukulandela indumezulu yombungazo weqembu wangempela sonto lapho beligubha khona ukuhlanganisa iminyaka e10 kwezombusazwe. uMalema uthi njengamanje osekubhekwe kakhulu yiqembu ukhetho longonyaka ozayo. Isithangami sabezindaba se-EFF sanamhlanje sicishe sonakala ngesikhathi kutheleka iqeqebane ebelingamenyiwe lifuna ukwethamela lomhlangano abacosheli bezindaba. Lesithangami sabacosheli beindaba se-EFF esibanjwe ekomkhulu layo eBramfontein siqale ngomdontsiswano oqubuke ngaphandle kwamahhovisi eqembu ngesikhathi kutheleka iqeqebana labamhlophe belifuna ukuba ingxenye yesithangami ebesihleliwe. Move here, guys. Umholi weqembu uJulius Malema obevala umbungazo wangempela sonto okuhlanganisa kwabo iminyaka e10 ebalazeni lwezombusazwe ukholelwa ukuthi okwenziwe i-EFF ukugcwalisa phama inkundla efana ne-FNB kusho likhulu ngaphambi kokhetho lukazwe lonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. On the 29th of July 2023, the EFF hosted its 10th anniversary rally at the FNB Stadium, which has made headlines for the past few days in South Africa, the continent and the world. The massive success of the rally is shown by the fact that there is absolutely no debate about whether the EFF succeeded in filling the stadium. Rather, there are side shows and distractions which are being manufactured to run away from the fact that the EFF successfully filled FNB Stadium. uMalema uphinde wadalula nokuthi iqembu lizobhekana nezindleko zomngcwabo wamalungu amabili e-EFF ashona emva kombungazo wangempela sonto. Zisahlaliswe endlini zesikhashana zakhamuza seWentworth eThekwini emva kokuhlala iminyaka emafletini aminyene. Lezi zindlu besetshenziselwa ukuhlalisa imindeni eyahlukene ngesikhathi kulungiswa amafleti. Ngemuva kokulinda iminyaka ukunikwa izindlu umphakathi waseWentworth eThekwini unqume ukuzingenela ezindlini zokuhlalisa abantu isikhashana. Le ndawo yakhiwa ukuze kucuphiswe labo abasuke belungiselwa imizi yabo ngohulumeni. In the flat that I'm living in, there's 15 of us. I got a disabled brother. So what we decided to do, we decided to put windy houses, which that is illegal because that's government property, right? But we didn't have any other way because we were cramped up. Our plight is that we are looking for homes. All we're asking is for a home to call home, something for our children to call home. Umholi womphakathi uthi laba bebengenayo into abangayenza. People who are homeless, they took the opportunity and they came in, which is, and I'll state on record law, is an illegal occupation, I should actually say. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi kahulumeni uSipho Nkosi uthi uzobheka ukuthi ikuphi inkinga kulolu hlelo lwabo. Awukwazi ukuzingenela ngokuthanda kwakho ezindlini zikahulumeni, lokho kuzophoqa uhulumeni uthathathe inyathelo. Okuyimanje nje sisakhulumisana nabo abaholi bakhona endaweni. uNkosi uxwayise izakhamuzi ngokuzingenela ngodli kulezindlu. Loni Khatebe, SABC News eWentworth.
G7 Renewable Energies nokuyinkampani eyise-Eskom enkantolo iphikisana nemithetho yayo yokufaka ugesi ithi salinde isinqumo esiphelele. Inkantolo ephakeme eGoli ichithe ngezindleko isicelo sale nkampani sokufuna ukuvimba i-Eskom ukusebenzisa imithetho yayo yesikhashana yokufaka ugesi. Le nkampani ithi yasihlonipha isinqumo senkantolo. I-Eskom isamkelile isinqumo senkantolo ithi le mithetho ibalekile njengoba kunesidingo sokuxhuma umthamo omusha kagesi kuzwelonke. I-G7 Renewable Energies yafaka isicelo enkantolo mhla ziyi-17 kuNtulikazi ukuvimba i-Eskom ukuthi ingayisebenzisi imithetho emisha. Eskom restated that the allocation of the grid on the first come first serve basis resulted in the limited grid access being allocated to projects that were not ready to utilize capacity, thereby preventing the allocation of the grid to projects that are ready. Hence, Eskom introduced the principle of first ready, first served, which will enable allocation of capacity to project based on the demonstrated readiness of the projects to the build the generation facility and related grid infrastructure to connect the grid. Ungotwezamandla nokho uthi lesi sinqumo esivuna i-Eskom singayibalekisela ngabatshali mali bezamandla anganukubezi imvelo. It's a loss for renewable energy companies currently investing and invested in constructing renewable energy projects in South Africa under the previous understanding of the first come first serve basis. Kusenjalo i-Eskom yaqhubeka nesigaba sokuqala sohlelo lokucisha konga ugesi. Inyunyani nehawu ithi khathazekile ngokuthi isishayamthetho sase-Western Cape asiyona ingxenye yezingxoxo zamaholo. Inyunyani ithi abaphathi abazohlangana nezikhulu zesishayamthetho lokhu kuza emva ukuthi nehawu icikice isivumelwano semholo seminyaka emithathu esishayamthetho sesifundazwe kuhlanganiswa nePhalamende likazwelonke, kodwa isishayamthetho sase-Western Cape asibaliwe. Inehawu ithi izisebenzi ePhalamende likazwelonke kanye nezishayamthetho zezifundazwe zisishiyagalombili zizokhushulelwa imiholo ngo-7.5% kulo nyaka. Lokhu kuyingxenye yesivumelwano seminyaka emithathu. First year, which is currently we got 7.5. The second year will be 2024-2025. It's a CPI plus 1.25%. The third year also is CPI plus 1.25%. So we think it's a good agreement. Inyunyana isinqumo sesishayamthetho sase-Western Cape sokungabi ingxenye yezingxoxo zamaholo kuzodicelela phansi izisebenzi esifundazweni nalapho inyunyana inobulungu obuningi khona. It was a decision of the management of the Western Cape Provincial Legislature. We don't know what informs it. It can't be political though, because if it's political, they should not be serving in the Speaker's Forum. They should not be serving also in SABC, which is the Association of Secretaries of Legislature. Isishayamthetho siqinisekisa ukuthi asiyona ingxenye yezingxoxo zamaholo. Western Cape Provincial Parliament took a considered decision not to be party to the Voluntary National Legislative Sector Bargaining Forum under the Legislative Employer Organization. Being party to the LEO includes the harmonizing of organizational structures, job profiles, salary negotiations, and other related strategic issues. It was considered imprudent for the WCPP to commit to the above, as giving effect to this would simply not be feasible. Inehawu ithi ukukhushulelwa imiholo ngo-7.5% kwezinye izishayamthetho kanye nePhalamende likazwelonke kuzoqala ngoMbasa. Abafundi ekolishi lasehlanzeni embombela eMpumalanga banxusa uhulumeni wesifundazwe ukuthi ababekohlwini lwenhlelo zamathuba emisebenzi. Lolu hlelo lumenyezelwe undunankulu walesi sifundazwe uRifile Mthweni Dipane ngesikhathi ethula inkulumo yakhe ngezinhlelo uhulumeni wesifundazwe azihlelile ukuze abamsane nenkampani empeleni ezimele ukuthuthukisa amakhono kanye nokuhlinzeka ngemisebenzi kubantu abasebasha laphana. Uhulumeni kanye nezikhulu zezinkampani kulesifundazwe baphendule ngohlelo lokuhlinzeka ngamathuba emisebenzi kubantu abasebasha lapha. Lolu hlelo luzoqinisekisa ukuthi izinkulungwane ezingama-20 ziyaqeqeshwa bese zihlinzekwa ngemisebenzi. Singathanda ukucela lihhovisi lePremier ukuthi lite nathi lahlanzeni iTVET College litosita futhi lisadise kabanzi ngelama internships. Abafundi benza unyaka wokugcina ezifundweni zabo bathi bafuna ukwazi kabanzi ngalolu hlelo.
sivile ngalendo le premier layindile la eMpumalanga and siyayithanza ngoba sinelithemba lokuthi siyosinceda kakhulu njengathi thina lesesikuma exiting level. Angikaze ngiva ngayo but ngingathanda ukuthi ngatimo ngayo. Uhulumeni kulesifundazwe uzosebenzisana nezinhlaka ezahlukene uqinisekisa ukuthi lolu hlelo luba impumelelo. This program has started and our time frame we are targeting that we will go on for the next coming 5 years. Ngaphezulu kwakho konke iphini ephakeme ubuti Manamela uthi izinselelo zokuxhaswa kwabafundi ngeke ziphazamiswe yilolu hlelo. Mbukeli sizibeka lapha indaba zehora lokuqala siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo lukaMageba. Yakosokhelela inkosazana uManzuzu umshazi kaneshada kaMaqhoboza usale kahle.